Incwadi kaPawulu kwabaseGalathiya yabhalelwa idlanzana lamabandla esifunda saseGalathiya lapho uPawulu wahamba khona ezinye zezindlela zakhe zobumishini. Ungafunda izindaba encwadini yezenzo. Wabhala le ncwadi ebalulekile ngothando nokukhungatheka okukhulu. Nawu umlando. UbuKristu baqala njengenhlangano yobuMesiya bamaJuda eJerusalema, kodwa umyalezo wabo wawungowoluntu lonke, ngakho masinyane wasabalala ngale kuka-Israyeli. Ngesikhathi sikaPawulu eyimishinari enhlanganweni kaJesu, inani labantu abangewona amaJuda lalilikhulu ngendlela efanayo nalabo abangamaJuda. Lokhu kwavusa inkulumo-mpikiswano enkulu esazi ngayo encwadini yezenzo esahlukweni se-15. Ngokomlando, abantu besivumelwane bakaNkulunkulu babegxile eqenjini elilodwa lobuhlanga, u-Israyeli. Babehlukaniselwe ngemikhuba eyalwe kwiThora, efana nokusoka kwabesilisa, ukudla ikhosha, nokugcina isabatha. Ayemaningi amaKristu amaJuda ayekholelwa kulokho. Kulabo bonke abangewona amaJuda ukuze babe yingxenye yomndeni kaNkulunkulu ngeqiniso, kwakudingeka ukuba bagcine imithetho yeThora. Abanye balamaKristu amaJuda bagcina beze emabandleni aseGalathiya. Babembukela phansi uPawulu, bephoqa ukusoka kubo bonke abesilisa bamaKristu abangewona amaJuda, abaningi babo bakwenza. Kuthe uma uPawulu ekuzwa lokhu, waphuka inhliziyo wadinwa. Le ncwadi imphumela yakho. Uqala uphonsela amaGalathiya inselelo ngomyalezo wakhe ofinqiwe wevangeli ngoMesiya obethelwe. Waseveza nokuthi leli ivangeli ilona elakha umndeni kaJesu no-Abrahama omusha wezizwe eziningi. Emva kwalokho, ukhombisa ukuthi leli ivangeli liguqula kanjani abantu ngeqiniso ngobukhona namandla kaMoya. Uvula ngokuveza ukudideka kwakhe ukuthi amaGalathiya amukele ivangeli elihlukile. Ivangeli elikhuthazwe yilamaKristu akhulume kabi ngoPawulu futhi aphoqa ukusoka. Ngakho uPawulu uvikela iqiniso lomyalezo wakhe negunya lakhe njengompostoli. Wathunywa uJesu ovukile ukuba ahambe aye emhlabeni wabangewona amaJuda. Khumbula indaba encwadini yezenzo. uPawulu ukuthi kwaba sekuhambeni kwesikhathi la aya khona eJerusalema ukubonisa abanye abapostoli abafana noPetru noJakobe. Futhi ngenkathi ebatshela wayengadinga amaKristu angewona amaJuda ukuba sokwe noma adle ikosha, bamseka ngokupheleleyo. Kodwa lokhu kungezwani kwehlele kujuleni. uPetru wavakasha e-Antiyokiya wabona onke lamaKristu angewona amaJuda, wayedla futhi emdibi munye nawo. Kodwa kuthe uma ngabe lokhu kuphikisana kwamaqembu aseJerusalema kuqhubeke e-Antiyokiya, uPetru wadliwa ingcindezi yawo. Wayeka ukudla nalamaKristu angasokile, wawagwema. Manje uPawulu ubhekana noPetru embeka icala lokuzenzisa, lokungahambi eqinisweni levangeli. NgokaPawulu, ukuphoqela amaKristu amasha ukuba asoke futhi alandele iThora noma ngabe yisiphi isizathu akulungile. Okokuqala nje, kungukukhaphela ivangeli. Noma ngokwamagama akhe, abantu abalungisiswa ngemisebenzi yeThora, kuphela ngokukholwa kuMesiya uJesu, nathi sakholwa nguMesiya uJesu. Ukulungisiswa kusho ukubalelwa kuwe ukulunga. Itemu likaPawulu elicebile leTestamente elidala. Kulapho uNkulunkulu ethi umuntu usebudlelwaneni obuhle naye. Bathethelelwe, banikwa indawo emndenini kaNkulunkulu, futhi bayaguqulwa ngomusa kaNkulunkulu. Isigwebo sikaPawulu ukuthi akekho umuntu ongalungisiswa ngokugcina imiyalelo yeThora, kodwa kuphela ngokukholwa kukaJesu. Lesi sisho esinzima futhi singabhekisiswa ekwethembekeni kukaJesu ekuphileni nasekufeni endaweni yethu. Noma kungakhomba okwethu ukwethemba nokuzinikela kuJesu. Noma ngabe yiphi indlela iphuzu licacile. Abantu balungisiswa kuphela ngokwethemba lokho uNkulunkulu abenzele khona ngoJesu, hayi ngabazenzela khona bona. Enhlizweni yevangeli likaPawulu ilesi simangalo, ukuthi abantu bathemba kuMesiya uJesu, lokho kuyiqiniso ngaye kuba yiqiniso ngabo. Ukuphila, ukufa nokuvuka kwakhe kuba ngokwabo. Noma ngamazwi akhe, ngibethelwe kanye noMesiya, akuseyimi ophilayo, kepha uMesiya uphila kimi. Kodwa ukuphila engikuphilayo akukho enyameni, ngikuphila ngokukholwa. Okungukholwa indodana kaNkulunkulu eyangithandayo, yazinikela ngenxa yami. Manje isizathu noma ubani angasisho ukuthi ulungile noNkulunkulu noma ungowomndeni kaJesu wesivumelwane, akungenxa yokugcina imithetho yeThora. Kuphela ngenxa yalokho uJesu abenzela khona ababengenakwazi ukuzenzela khona bona. Manje lokhu kunqoba kumangalisayo kwalokho uJesu akwenzile, kunemphumela emikhulu yokuthi ngubani manje ongafakwa emndenini wesithembiso sikaNkulunkulu, nokuthi kusho ukuthini ukuphila njengelunga lalomndeni. Manje kuqala uPawulu uphendukela ezindabeni zika-Abraham kuGenesis ukuthi walungisiswa kanjani noma kwabalelwa kuye ukulunga kanjani phambi kukaNkulunkulu ngokukholwa kuphela. Izizwe zonke ziyakufumana isibusiso sikaNkulunkulu ngaye nangenzalo yakhe. Inhloso kaNkulunkulu yayihlezi ingikuba nomndeni owodwa omkhulu wabantu bezizwe eziningi abahlobene naye ezisekelweni zokukholwa, hayi ngemithetho yeThora. Kodwa lokho kuvusa umbuzo obalulekile.
Kungani uNkulunkulu anikeza imithetho yeThora ku-Israyeli kanti? Lapho uPawulu unikeza incazelo emfushane ecebile okuzothi ekugcineni ayigcwalise encwadini yakhe kwabaseRoma. Ubona ukuthi imithetho yeThora yanikezwa u-Israyeli entabeni yaseSinayi kudala ngaphambi kwesithembiso sikaNkulunkulu ku-Abrahama. Futhi uma ngabe ufunda iThora, uthi uzobona ukuthi uNkulunkulu wayehlosile kanjani ukuthi imithetho ibe eyesikhashana. Uthi imithetho yadlala indima enhle nembi. Okubi, imithetho yasebenza njengesibuko esonweni sika-Israyeli. Yambula ukuthi u-Israyeli waba ingxenye kanjani yesono esimeni somuntu, njalo ehlubuka umthetho kaNkulunkulu. Manje umthetho omuhle ugcina uveza u-Israyeli unecala noluntu lonke kanye nawo. Noma ngamazwi akhe, imithetho ivalele bonke ngaphansi kwamandla esono. Kodwa futhi imithetho yayinendima enhle. Yasebenza njengomfundisi wesikole onomthetho oqinile ukugcina u-Israyeli esemgqeni kuze kufike inzalo ethenjiswe ku-Abrahama uMesiya. Kuthe esefikile uMesiya, wagcwalisa inhloso yomthetho endaweni ka-Israyeli. UJesu wayengu-Israyeli othembekile, othandile ngeqiniso uNkulunkulu nomakhelwane. Futhi njengenkosi ka-Israyeli, wafa ukuthatha isiqalekiso nempumelelo yokwehluleka ka-Israyeli phezu kwakhe, wenza ukuhlenga. Manje ngoJesu, inzalo ka-Abraham, isithembiso sikaNkulunkulu singenza kubo bonke ngale kobuhlanga, izinga lenhlalo noma ubulili babo. NgokaPawuli, isidingo sokugcina iThora kumaKristu angewona amaJuda akunangqondo. Kungikwenza sengathi uJesu akasigcwalisanga isithembiso sikaNkulunkulu noma asebenze ngezono zethu. Idembesela inkululeko entsha esiyitholelwe ngoJesu nangesipho sikaMoya. Futhi ikamela isithembiso nesibusiso sikaNkulunkulu emndenini owodwa wezizwe umkhawulo. Kodwa abamelene noPawuli bangaphikisa. Imithetho yeThora iqinisekisile ekuholeleni ekuphileni ngokwentando kaNkulunkulu. AmaKristu angewona amaJuda azokufunda kanjani lokhu? uPawuli yaphendula esahlukweni sesi-5 nesesi-6 ngokuchaza ukuthi ubukhona obuguqulayo bukaJesu ngomoya bungukhiye kanjani. Imithetho yeThora mihle, ihlakaniphile, usho uPawuli. Empeleni yonke ingafinqwa njengoba uJesu enza emyalweni wokuthanda umakhelwane njengoba uzithanda wena. Kodwa imithetho iyimihle kanjalo ayimnikanga u-Israyeli amandla okuyigcina. Ekuqhathaniseni, izindaba ezinhle ukuthi uJesu ugcwalisile imithetho endaweni yethu, manje uphila kithi ngomoya, wenza abantu bakhe abantu abasha abagcwalisa umthetho ngokuthanda abanye. Manje uPawuli uyaqhubeka uqhathanisa lobuntu obudala nobusha. Imikhuba yobuntu obudala isobala. Lokhu kuziphatha kwehlisa isithunzi sabantu, kubulala ubudlelwane nemiphakathi yonke. Nakuba imithetho yeThora yayikunqabela lokhu kuziphatha, empeleni uJesu uyakubulala esiphambanweni. Uma umuntu ethemba kuJesu futhi ephila ekuncikeni kumoya, impilo yakhe iba ngeyabo bese eyithela lokho uPawuli akubiza ngesithelo sikamoya. Lena indlela kaJesu yokuphila afuna izalo emndenini wakhe ukuze babe ngabantu bothando, injabulo, ukuthula, ukubekezela, ububele, ukulunga, ukuthembeka, ubumnene nokuzithiba. Kodwa lesi sithelo asizenzakaleli, kusho uPawuli. Sidinga ukuhlakulelwa njengesithelo sangempela. Noma ngamazwi akhe, uma siphila ngomoya, masihambe futhi ngomoya. Lokhu kudinga inhloso. Simelwe ukufunda ukuphundla imikhuba yethu yakudala, sihlakulele emisha. Ekwenzeni lokho, sizithola sithwalwa ngumoya, ngenkathi uJesu elungisa ingqondo nenhliziyo yethu esenza abantu abathanda uNkulunkulu nabanye. Ngalendlela, abantu bakaJesu bagcwalisa lokho uPawuli akubiza iThora kaMesiya. Ekugcineni uPawuli uyaphothula. Ukufuna amaKristu kuba abe ngagcina iThora noma ukuba ngabasokayo ukungaqondi. Okubalekile kakhulu indalo entsha kaNkulunkulu, yomndeni omusha wezizwe eziningi kaMesiya, abantu abagcwele ukukholwa kuJesu abafunda ukuthanda uNkulunkulu nabanye emandleni kamoya. Ilokho incwadi kwabaseGalathiya emayelana nakho.